phansi sixoxa nge-podcast massive creative podcast la i-host umhligo i-guest ihuwe lights camera action sisha izule obvious nami usuqagela movious yayona i-umbrella i-podcast enothando labantu thanda nokwazi ngohambo labantu hamba nge-faith futhi ayihambi nge-sight kodwa mekumnyama iyayifaka ne-light. Welcome to another exciting episode of the Creatives Unplugged podcast. Yes yo, sesiphinde sabuya and niyazi ukuthi mase siqhamuka kanje angihambi ngedwa ngihamba no Archild Africa. Hola lapho, what's up everybody? My name is Archild Africa and welcome Bafethu to another awesome episode of the Creatives Unplugged podcast. Yes, yeah, sister of the show. Sister of the show. Usukhona. Usuwelile wathi. Hey, sister of the show ubizingane mfethu ubizingane kulezi insuku ngiyabona uyahlanganisa laphayana okodi glam o31 ngathi ne podcast nje ngathi ngibona konto ontoza nawo lapha. Yeah, mfethu khona enye nje i-podcast siqalile lapha eGlam Lounge, it's a street culture podcast eseThekwini, highlighting the Durban culture and the youngsters in Durban, but obviously it's shot by the best movies media studios. Yeah, it's already out. Just check it out. It came out on Friday. So yeah. When ngiyakubona ukuthi uyahamba kodwa nawo. Ima before ngene la ngibonile ukuthi labantu labenzeni into bafethu team yami ama podcast eThekwini eza ngenye level uyamasajwa lapha uthi ufika bahleli nawe bakumasajini yawo ukukhuluma cabanga wenziwa ama pedicure and manicure. Yeah. Kuningi mina futhi ngisa kanjalo nje kulesonto ngiyahamba sikhanye ngiflyer ke sengithenge ngisho ticket sengithenge ngisho ticket akusekho ngisho ukubuyela back so nje futhi masifunde sise PE it's a summit for climate change nezingane zasemlazi so sa selector ama high schools awu 5 esisebenza nawo sa selector ama change makers izingane ezenza umehluko ku community yazo nasesikoleni la ifunda khona so silibele siphu nje i-movement ne from the roots base camp ka K manje ke savele sa invite kwi summit eGqeberha siyandiza sibaselekthile abawu2 esazi ukuthi bazofika basimele sumlazi besimele siDurban siKZN ukuthi hey abantu bakhaliphile KZN of course so yona into engibhizi ngayo and manje ngiyafly Monday Tuesday ngishiya kancane ngizobesifaka suitcase nje but I can't wait ukuthi introduce guest yethu today angani noma usakhona yena umgosi omncane noma izinto obhizi ngazo hayi cha ngizwe ukuthi i-guest yethu angazi umyabheda yini kodwa phela sobo sibone lokho nami I'm excited to see ngikonzakalana namhlanje vele siyivulele nje ngalokho. Let's all welcome u-character in the studio. Welcome. Character bra and sizwile sewufika nje uhlala kule sithi wathi birthday ya apha matrapeni asikuzeni ushezi happy birthday bro happy birthday on that lovely Sunday so usuku lakho lokuzalwa ufila kanjani mfethu nginenhlanhla usuku lami liya broadcastwa yabona usuku lami already sethu right history has been made uyabona nje emlazi ngazi bajabula abasekhaya bajabula njengamanje futhi Sunday yangithi kwathi ku Sunday khaze watholakala ku Sunday vele umama nje wathi ngathi mina hayi imancane mangicela uSunday bro mina phela kangeni in charge ukuthi ngifuna ukufika ngaluphi usuku asivele sifaka umlilo mhlawumbe sikhumbuza abantu abasibukele ukuthi masikhuluma ngo-character sikhuluma ngobani mhlawumbe yiphi leyo ngoma mfethu singabazwisa yona engayicabanga nje la ngihamba khona uprofessor no clock ethi exongasolveki hayi lapho no asivele sibazwisa wona DJ Ngiskebeng esingakhuzeki mina mangifika gejika phuli ngaxabane ngoba ngidivorce ngilahla umfazi ngithi mina ku-ex ongasolveki faka umoya lapho ngiskebeng esingakhuzeki mina mangifika gejika phuli ngaxabane ngoba ngidivorce ngilahla umfazi awupower into powerful awu into eyahlukanisa couple yo ngangena ngaRocky Mike bathi ngibakhumbuza uTupac Shakur yes zonke into mzagcwala ngami wonke ama-out abanekwale
ngithi please ingaxabani ay mina I'm just rock and rolling oza wena eshu exo ngasolveki Diskebe. Hayi baba dingisa. Sekuyafuthumala. Hey, bavele kwashisa studio yazi bavele kwayenye into bra. Thank you very much siyabonga my brother. Siyabonga. Sikusale gear nje mfethu vele wazise bonke abantu abasibukela ama creative nabathanda uCharacter ukuthi kahle uCharacter igama lakhe nesibongo nokuthi uphuma ke nendawo. No nje ngintwana nje la Mlazi. Yeah. Intwana yala Mlazi ngikhulele eMlazi but ekhaya le ePortshepstone mayithi ngivashe ekhaya nje ngePortshepstone ezingolweni. Yeah. Igama uCharacter elangempela uSenzolanga. uSenzolanga. Yes, uSenzolanga. Hey ngoba bafana bakalanga. Hayi kulungile. Inkosi ngathi yasidinga lapha inkosi. It's ayisefike nginike umhlaba manje madoda. Madoda. Senisebenze kakhulu madoda. Ngiyazala. I know. No singihambe kakhulu. Ngiyajabula futhi mangithola lethuba leli. Ngiyajabula mangithola lethuba kodwa nje hayi zonke into zami zihamba kahle ngiyababona nabanye abaningi asebebukele kumina abafike bathi Brazo izinto eziningi wena osiqoquzelayo siyabukela kuwena into eziningi so nami sengithi hayi ake ngiphakame ngikumele lokho isikele ubukhona lapha eMlazi emzwamandla hayi ngisemlazi zonke izinto ngizenzele emzwamandla noma bengishintsha ikole nje le program ekhuluma ngayo umzwamandla ukhona kuyona lesiyenzayo eMlazi nengane vele nice yeah nakajo nice one so nje mfethu ufunde emzwamandla busuqala nakhona busuqala nje wenza iart phela ila emzwamandla la kwashuba khona zonke izinto ngiqale lapha eZwelibanzi eZwelibanzi qale eZwelibanzi ingaba uthi eZwelibanzi strict kakhulu manje yazi ngifuna la ngizokwazi ukuthi ngenze khona ezinye izinto yabo ngingampintshi kakhulu kwasho ukuthi uprofessor ke my brother ufunda lapha emzwamandla wathi hayi no yazini iza ngalanga kuthini la emzwamandla so kwazi ukuthi yabo usama brothers sibona yayibona nje kamnandi so ngangena emzwamandla la ngiqale khona ke ukuzithola ukuthi kahle ngikuphi kakhulu washaya istage nakhona lapha ko assembly lapha kakhulu hayi kakhulu futhi bese ngiqala ukuba mature nje futhi masengaphi high school ngoba into esiqale thina nje saseko primary so mase ngifika nje high school hayi bese qala bese ku easy bese ngibona abanye ukuthi uyenza kanjani lento uyenza kanjani lento ngile one phela ethulayo kubonakala ngoba sengisebenza ukuthi hawo hayi kanti actual contact khona lapha ikhona nenamba nayi recorder during that time mhlawumbe usafunda lapha high school amademo ayisemaningi kakhulu noma phela ngingeze ngisakwazi ukurecorda nje kahle yabo sekuningi okwenzekile ayisekhona amademo amaningi ngasesivele nasokhosini manje stations asenza ama jingles kuningi nje okwenzakala ngikhona sengifile khona e high school yabo so nje kwase kubonakala ukuthi ikhona indlela inhlasi lethe kuthi inhlasi ukuthi ayikhona inhlasi ngoba even nathi esikoleni nje nokuthi omkhulu bekwazi ukuthi banginike imali ukuthi angihambe ngokwenza idemo cabanga indlela ababesuke khona abayibukayo abayibonayo so nje ngalo mnyakazo mhlawumbe wabuya wathi tertiary noma uvele waqala kwaba ingane eindustry wangasaqhubeka nesigele ukuya etertiary kwaba isifiso sami kakhulu yabo isifiso sami kakhulu kodwa ngokuba phela sasikhulu somzalo yedwa yabo umzalo wethu bayamazi amaningi ama-artist amaningi yabo umuntu social umuntu social kakhulu so thema seqala sebona ukuthi ngathi labantu sebene direction manje sibayibona into abafuna ukuyenza yabo uthi yazi mawukuthi mangabe ukuthi content ibukayo mina ngingedwa la nginikhulisa ngemali encane kakhulu nje abantu baningi kangaka yabo so mawubona ungathi content ezokusebenzela as long as ingabona ubugebengu ingayona into yobugebengu i-right bambilana khona into ezokwenza ukuthi ilafini ishintshe yabo so yilapho ke saqala sathola khona amandla ukuthi hayi mana silweleni lento ngoba vele ezinye izinto masiqeda isikole then umuntu uzokwenzana ubuye tertiary kunzima sibaningi yabo uyabona le nto leyo saqala saqinisa kakhulu ukuthi no bafethu into esine short siyayenza yini umusic so lapho ngaqala ngaba serious kwangempela ukuthi noma ngangikwazi ukuthi ngiye isikole yabo
ngeke isikole for 3 months ithi mangibuya othisha bathi hayi welcome back ngoba kusho ukuthi noma ngishile kangishiya kubonakala into engiyibhalile ukuthi hayi nala esikoleni uhamba kahle futhi lo muntu but lento imbambile leya yabona lento iart ngalesa sikhathi it was very difficult yabo ukubalansisa kodwa ke kwenzeka so ngiyabonga nje nabazali nje ukuthi babe nesibindi ukuthi hayi siyayibona esikole qinisani lana sikhona ukuthi yasiza lento ngoba mhlawumbe ila kwavela waqhamuka ukuthi ngingatatazeli awusingikhokha umoya ilanga senginolaka ngempela ke awusitshela ngaleyo jeni ukuthi nawe ne-production mhlawumbe nebrazo professor ngoba vele ngathi you are related right naba ne-production or navele na sign someone nize nisebenze nabo otira ngalezi ayikhathi kwakwenzakalani sisedlule yodwa sobhodi salo babodwa nomama wethu sikhula yonke lento yenzeka la kuthina nje like awukho ukuthi mhlawumbe khona umuntu ongaphandle mhlawumbe kanjani iround la kuthina ukudi lo la bese sihlanganisa kanjalo so la ku production asazi nathi kanjani yabo le ngoma nje uyiletho ichoose feature uTira i-producer uProfessor and kwakuyingoma yokuqala leyo man yabo kwakuyingoma yokuqala so yonke into sayiqala lapha na kwichoose so liyato leya ayikhohlweki phela kuthina bona kufana mhlawumbe kwabanye abantu kuthina isila ukuthi isona sinko sethi ayikho enye into yabo ingakho makukhuluma ngale yanto kuvuka into eziningi yabo nendlela kwakwenzeka ngayo ubone ukuthi uNkulunkulu kwasekusebenza uNkulunkulu la uyabona leyo for effect nje ukuthi i-producer uProfessor nami ngibe ne-idea yokubhala lapha yana ngibhale futhi into ezwakalayo and ngangenza sure ukuthi ngifuna into ecishe ifane nami moyilalela ubone ukuthi iyafana le ndoda lento eyicula icishe ibe true story kodwa futhi yabo ekasi futhi yabona le nto leya so yasebenza yenziwa uProfessor balwa yimina sasizovusiliyo okhona igalo ngasasikhathi igalo wakhona umuntu othiwa uvusiliyo recruiter nje artist amaningi so sahlanganisa ezihlanganisa nje iproject yabo lenhloso futhi ukuthi awu character sekuzoba yena ozo-introduce amanye ama-artist ayikhona abantu esasebenza nabo abanye yabo labo ethola ukuthi uphusha naye nje nawe umuntu uyacula uyaxhasa ngento ezithize yabo so kwakuyi-project sinaleyo idea yabo kwenza this project so satibona ukuthi hayi kodwa nje konke sikuhlanganisa yimina uProfessor Vusli uthi hey no athi prof asizameni umuntu ozoyihyper kancane is when lapho ke uDJ Tira came in yabona ke akuzange kube lulu kumthola kunzima umuntu la azofeature umuntu la uyayibona leyo nzima kanjani yabo but because ispan sasi heavy but because already Professor Ntizozo was already there yabo so at least what I okay what ngizame lento leyo nice I think ingoma wengakayizwa ukuthi ihamba phi yabo ngokuthi emayizwa ayiphelanga usuku wathi ngicela ukugibela phezulu kwazo sokuyena ufuna ukuthi ebafezi kanti siyenzani so DJ Tira Danki lapho Danki Professor Danki Vusliyo Professor Ntizozo is a project nje siyanibonga bafethu because into esahleli nje eMzansi west part kwi video ngiqoke ngisho ama ngathi flag lasemzansi kwahamba kwaba nezinto eziqhamukayo maybe idea yami ukuthi hey ibhenye into engizohyper ngayo futhi yabo athi no vele kuza iWorld Cup siyabhida lapha eSouth Africa siyasibhidela iWorld Cup yabo I know mangenza ivideo ukuze kuhluke nje abantu babone yabo ngathi ku serious nyani yabo kuba kuza develop plus funa nokuqashwa yabona siwenza kanjani imali yabona strategy nje yabo ithi no ngoba kuzi World Cup ake sihype ivideo yethu sithi sicela nje evidweni kube khona amajezi ebhola isquad sacabanga futhi ukuthi kuzoba nzima ukuthi abantu bonke babe nejezi lesquad akuvele kube umuntu agqoka ijezi noma eliphi kodwa elebhola nje yabona leyo nto so ivideo kuyaqhamuka kanjalo idea yokubona gqoka amajezi kusebeach advertiser neTheku at the same time some advertiser neKasi ngoba shootena lapha iKasi eMlazi yabona nje sibuyisa lesa spirit ngale ya date khona amanye amasinzi angavelanga ke kushawa namathayi kwakusadumile zazinto leziyana yabo
kuningi nje okwenzeka ama-activities ayenzeka yeah lesikhathi siyenza ivideo ke Nice. so nje abantu baningi abantu babejabule kakhulu lapha Nice. So manje ngiyabona ukuthi lana obviously naqala as obhuti, right? Yeah. And hamba nakhetha ukuthi niye your separate ways but still nisupportana nanevikithe kanjani leyo nto ukuthi as much as naqala ndawonye but nakwazi ukuthola ama solo careers but still be able to infuse sebenzi. Ezinye izinto ziyenzeka nje phela ngoba phela usuke ungayicabanganga kakhulu yabo uhlangana nento usuhlangana nayo la sikufanele ngicabanga ukuthi madoda senza njani so siphushile ke before nje even 2005 befike siphusha is abantu bandawonye yabo masifike egoli kuyabonakala ukuthi hayi kunzima bafethu ake sihlukanini yabo ngoba makufika abantu eyithola ukuthi mina mhlawumbe omunye ngithola khona artist kodwa lithi hey ngicela ucharacter lapha mina azongibheka noma azongidansela omunye ngicela ngidanse ngicela usibani ba ngicela lo kuphela nje wena ungidansele kule yabo kanjalo ngoba omunye wagcina idansela uBrenda mina ngagcina nje ukuthi ngizorecord abangifeature nje eceleni uprofessor wagcina ibhalela isuspect ingoma uyabona leyo nto leyo kodwa manje kingabasidingi as a unit sonke as unit yabona leyo nto ukuthi hayi no lungile afile siwavulile amathuba ophumelelayo seyodonsa abanye ophumelelayo so uyaqala lapho nje ubusubona khona uprofessor khona ucharacter khona DJ equal khona abantu yabo ingakho nami ngaze ngabuya nini 2005 sengibuyiswa ukuthi uprofessor uthethe breakthrough lapha yana was at FM so ingakho weza mina ke lapho ngoba sisenza phela leya deal lethu ukuthi uphumelele seyobiza bakhe ngoba into kanjani and yazi njalo mangibuka la ngiyabona ukuthi maningi ama break ubuwathatha kodwa mawubuya uya ne something manje we wenza on purpose yini mhlawumbe usasi breaking why were you taking such a long break and was it a plan or bukuzenzakalela nje njenge artist vele istudio hlezi sikubiza but kukhona ingoma ungazenza nje but ezuwena kakhulu yabo so ukuthi izuwena kakhulu kodwa mothi ubuyela ngaphandle ubona ukuthi hey manje kudingakala iart yami ke manje ukuthi manje like into ekade ngiyenzile ngenza sure ukuthi le ngizoyikhipha ayifani nayo but ibe kwi same level ibe kwi same level ukuthi abantu njalo abantu uzobathutha ukuthi hawu besingalindele kwakuduma iqom but hey wena uningele ngenye indlela yabo you understand that leyo so i break yami iqhamuka lapho ukuthi ezinye ingoma ngizikhansela sengibona sengayikhipha but ngizwelinye artist ngathi ikhipha into ecishe ifana nale phinde ngiyibamba yabona leyo lawo ma break asuke enziwa leso zinto ezifana nalezo ngoba ngenza sure ukuthi ingoma ezolandela yabona nje kumele ikwazi ukuyimela ibe statement sayo yabo and ngiyabona futhi ukuthi uyakwazi ukuba versatile because mangaphosisi ngibona Afro pop because khona impahla eshayina Lungi K samkelo how did that come about because again lo character simaziyo but ayinto empiyona Lungi K umunye umuntu talented kakhulu too much umunye umuntu talented ngayicelela nokungena lapha yempela kodwa fana yana yenza shame ngathi no Lungi mfethu ngicela ukungena la mangifika e-studio ngifika kuyaphekwa la yabo ngathi ngicela ukungena la naye kana idea phela ukuthi ngiyakwazi ukwenza lesa stuff no mfethu ngokuba versatile ngiyiproduce ngihlezi ngitry izinto ezihlukene ihlukene kakhulu ekhaya vela ngithi original elicula yabo lo umuntu nje ohlabelelayo so even nalo khona ingoma zalo engizenza nazo ise studio i-audit lapha so nje ukuthi umbhaqa ngithi ngiculaele le ngoma yabo yonke leyo nto siyacula lana kumnandi ngiyarecorda mina la yabo futhi yazi yakungena lento ye-Afro pop kancane yabo yazi yakungena so nakhona ngiyakwazi ukubhala lezo ingoma enjalo okay and ngiyabona ukuthi nakhona futhi i-versatility yakho it's not just ucula mina I wasn't aware ukuthi you are producer as well which is dope manje producer one genre or ngingena ngingazi ukuthi ngiyokwenzani ngizwe sekuthiwa yamnandi leyonto but nje ingoma mhlawumbe engathi iphezulu kwengizenzile ilethi inqaba lendoda izolezi iyona ingoma ke iphuma esandleni sami leyo so ngiproud kakhulu ngoba ngangalindele nami phela ukuthi kuzoba ingoma enjalo but bayi approve ko Mono T
nabo spirits ngoba kahle kahle angizela ukuthi bazoproduce yabo ngenhlahla bathatha ibreak bathi bazothenga iziphuzo ngathi awuthi ngibe ngihlala bathi bayabuya hayibo ayisayinto esizoyenza la nto athi usisebenzile so ize kanjalo le ngoma le mina sorry before ubuze ngifuna ukuyithatha ngiyibuyisele back eKalawa ngoba ngiyabona sesingene nakumsebenzi singakayitholi kahle ukuthi usuka kanjani la eThekwini ungena kanjani kwiKalawa ungena kanjani kwiKalawa eKalawa ngena mangiqeda esikoleni 2004 professor laphana benothi Zozo benza I was at Durban ngiyaqeda mina lo nyaka so mabenza I mean uSpeakiri wenza ingoma no professor ile current yabo ekhumbula ngiyayibona current so mabenza current kanti sekuzongena iProfessor Ntizozo so manje kuyaclasha manje ethi yabona makufanele kiwe kuma gig yabo uprofessor manje kufanele ahambe bawushaya was eThekwini noTizozo ngapha kufanele bawushaya iCurrent noSpeakiri yabo hey current hey that was a hit that was a hit song yo ila sengena khona ke mina ukuthi hey ngeke kusho ukuthi uprofessor shawela ukuthi ayingeke mina uSpeaker meyosebenza uqhamuka omunye umuntu lapho ongaziwa azoshaya iverse yami lapha ne stage ngcono kuba ucharacter man ungishayela le verse so mina ngikhuphuka kanjalo ke manje uyohlangana noSpeakiri uhlangana noSpeakiri nabe bese ake la isebona khona ukuthi okay kahle nalo iartist yabo la sengena kanjalo ke nabo Oskido nabo Bongo Muffin semfeature ko Bongo Muffin kanjalo yabo nga welcome kahle ke yabo ngalonje afika kanjalo kwiKalawa and I think it's nice to know ukuthi because sometimes isikhathi esiningi masibuke kwi-industry ne thola ukuthi abantu oqale nabo masesebe lapha ya and so sibeni promisene vele ukuthi masesifike lapha sadonsana thola ukuthi abanye bagcina sebengasayenzi leyo nto hey kalahlwa it's nice to see ukuthi especially because you guys are brothers as well isingakwazi ukuphinde ndonsana so mhlawumbe angazi what like would you say to ama artists lawa like ngathi mhlawumbe abukela kwena awabukela kunina as a family because nomndeni talented vele nje I'm sure abaningi nami included abathanda ingoma zenu but also I think kubalekile to not just see ingoma but to see even a character of a unit so what would you say to my sister ababuye lahlane abuye eRobban because ayikuningi lokho especially ngala bafethu kunzima kuthiwa nje kumnandi masihlangene yabona masihlukana mfethu kuba nzima kuphumelele izinto eziningi azenzeki kalula umuntu ngumuntu ngabantu yabona into ezinjalo lezo zinto kufanele zingaphelile yabona nje njengoba sila siyazana thina njengoba sila siyazana achali uyangazi kodwa bengazi ukuthi ekugcineni ngizoba nawe la ngizosizwa wena ukuthi ngizela ngizokhuluma istory sami lithi ayibona leyo nto ukusho ukuthi kufanele ingakupheleli yodwa ngaphakathi ukuthi lo muntu ocela ukuthi wena ulapha egate uzayo ubani lo umdlule noma kanjani noma ukhulume noma yini kanti uyena ngaphakathi yabona so leyo nto asiyibambeni nokuthi akuyi ngokuthi mangabe uyiciko akuyi ngokuthi omunye uba nenhlahla uthi abe yiciko eliba nezinto omunye abe yiciko nje ukuthi kodwa sonke sithunge uNkulunkulu ukuthi soba creative sojabulisa abantu sokwenza ipurpose yethu yabona yebo so nje ukubambana kubalekile ngeke wazi ukuthi lo umuntu ombhekela phansi ngelinye ilanga uzoba yini kusasa so manje njoba ilo futhi ke iindustry ke especially imusic ama genres kube khona ibuye dominate because there was a time where Kwaito was dominating there was a time where Gqom was dominating bit affect kanjani ipiano ila fanele uthi ke ube uzazi ukuthi ume kuphi nokuthi phela ithathe njengokuthi yabona manje kuthiwa yini uyabona la uyavivinywa manje la like ukuthi wena la kwi arts ukangakanani uyabona ne maturity yakho futhi kufanele isebenze lapho yebo imali sayidinga usukudinga ukurelease nawe uzame lapha nalapha but ngempela istory sakho mangabe usazi you wait
lokho kufikayo ukhumbule nathi safika nathi kwi low tempo yabona kwi low tempo safika sathi la eThekwini sathi ayithi kwathi kuba up tempo kancane yabo abanye baningi abasala lapho yabo so mase kufika futhi enye into asingakhali nathi ngoba nathi kwafika kwabanjalo futhi nathi asifike babakhona nabo but abalimalayo kanjalo but vele umhlaba usho njalo ukuthi akuhleze iqhamuka into i-art yakho ke sizokuthatha manje ikuwelise nangale kuleyo nto entshe efikayo but i-affectile kakhulu angithi iqala kwaba hip hop ya-affecta wonke umuntu hip hop wafika ipiano wayigqom yabo kanjalo ipiano ke lihlalile kakhulu bengithi liyadlula alindawo Cabanga ukuthi eThekwini kakhulukazi ngingakubala njengama-artist asesebenze nabantu abaningi from isikhathi sekwaito growing to igqomu kuze kube manje mawuthi uyabheka lapha kwekwaito oba wasebenza nawo mhlawumbe abantu abasibukele njengamanje abangajabula ukuthi uKharetso kwasebenza nalomuntu like before mhlawumbe ngiyazi vele ibhudu Oskido neSpanile naye nabo ba abanye yo mfethu zikhona ingoma eziningi ngoba phela ama-artist asuke eningi asiningi ngingafani sisebenzile angisebenze nabantu abaningi kakhulu kulaba nje mhlawumbe abama legends oMapaputsi abo bantu bakhumulisa nje kakhulu futhi umndando ngoba kuyimina lapha ukuthi cela uphindele yaphansi angikholwa it's not that track ayengije track sengisho ukuthi ukusebenza lo ukuthi even umuntu arecord wemina baningi kakhulu mfethu baningi nje ikalawa mfethu ama-artist wonke ikalawa wonke nje asikalawa namanye nje futhi uthola ukuthi ngihlangene nabo ngaleso sikhathi abanye ingoma zakhona ayiphumile but uthola ukuthi iphume kwi-album igcine ngayithola ngitshana kunzima ukubala umuntu nomuntu yabo umizothi angibalingani yabo because leyo nto ngiyibringisa ukuthi yesterday I saw something even worse ukuthi even amaqwabe twins wasebenza nawo mase sibuya sesiza la eThekwini bakhona abanye abakhumbulayo yabo la eThekwini nje iAfro nje iyonke sibenzile nabo Osindo sibhala ingoma laphana nabo DJ Bongs nje baningi baningi ngiyakhumbula ngelanga ushaya isession lapha nakogukwa kanje nabogukwa nabo Sparks bantwana Sparks ngiyabala ngithi ngiyakhona Elvovo uze sibantwini futhi naye sine history enhle kakhulu naye futhi ngesikhathi sokuthi kusaphandwa futhi naye besihlangana naye eGoli isebenza noNtokozo Masinga lapha mina nami la ngisaphaquza lapha kuSpeaker yabo sihlangana lapha na kumagigi yabo but naye futhi ngithi mina omunye umuntu futhi lo usebenza umsebenzi omkhulu ukukhuphula naye la yabo as much as professor nayenza umsebenzi omkhulu ngabala ngithini nabo Tira nabo bani yabo but sikhuluma ngalabo esiqhawulana nabo sikhulume into eyodwa nabo uze kubantwini naye wengitshela izinto zingakenzeki ngalesa sikhathi ngoba wengitshela nje ngeke ngisasisho manje phela indoda ke asigade ukuthi nokuthi noma akucomplain ngento eyenzeka mhlambe kumina hayi man afuna ngabe kwenzeka kanje kodwa usho into enenzeka ngithi ngide yokahle futhi nami ngizenza ngaleyo ndlela ke yabo you understand yabo so iart nje mfethu ihlangene ngabuka umunye lapha kanti uhlangene nalowa ngendlela eyiningi nje ngisebenze nabantu abaningi Elvovo futhi omunye umuntu obethembele kakhulu kumina ngokubhala nangoproduction nabanye ke nje abasakhula nabanye abasakhula yobathe show abantu abafana njengo uLungi K ngiyajabula ukuthi uselapha phezulu kakhulu ngiyajabula no Caramel baseza ama producers amaningi njengoGukwake kanjalo even DJs ngiyakhumbula kunobhuti wakho uDJ Mngani DJ Mngani khona ngoma ethi ama volunteer sayenza nje naye yaphuma aba rights DJ Mngani naye uza kahle kakhulu DJ but ngingasho ukuthi uyiproduce because vele usuke ekhona naye director izinto zakhe uthi ingoma ufuna ukuthi ekugcineni ukuthi ibe kanjani yabona leyo nto so nje kuhamba kahle ngingakhohlwa ke
DJ uproducer yethu producer yethu aseThekwini ezingamele sikhohlwe RIP to uSebo Buzini RIP yandoda leya yenzile iTheku futhi impact yaba ne-impact enkulu kakhulu sebenzile nayo kakhulu abanye abantu labo othola ukuthi into ade ngayiboni angivezele ukuthi endoda wena ula kahle mina ngingayiboni yabo so nje you say sisa rotate even na today like bantu abaningi nami ngisafuna nje ukubuyela futhi ngiphinde yabo ngiyisele lento le sengathi kodwa futhi singaqhubeka sibambane as ama artists even if sekunzima yabo I just loved ukuthi even towards his last days wabona ukuthi okay basakhona ubhuti bakhe basakhona abantu babazi ukucheck and it was nice to see but and after talking about who you've worked with ubani mhlawumbe bacabanga ofisa ukusebenza naye nje uma ngasubuka usungazosebenza naye who would you wish to work with manje noma kuthiwe ke anywhere in the world ngongangabazi manje mina uSjava mina uSjava number 1 nami wayisikela kwelinonini ngisikela kwelinonini ngeke ngiyeke le chance ifuna la ikhona naye ube khona icabangayo so in what kind of genre macabanga noSjava would you want to be in a more slow like noSjava in a slower genre or in a because yena uyi artist elinswebhu kaliyandlela sengaba ukuthi thina sobabili sixoxa mhlawumbe singenza islowa izoba kule side la makhulu njengoba sikhuluma ngama Q twins yabo ukuthi mhlawumbe izoba slower ibe kule side la noma ibe ezoba faster noma ibe slow sesobona lapho ukuthi eyiphi ezo sesingabona lapho ukuthi eyiphi ngaba namandla ngaze ngayithanda lento yazi ukuthi umlomo uyadala and there's something manje siya create manje Sjava la ukhona futhi Sjava yena la very soon eThekwini so phobele yabo fanele creative not Sjava siyebo straight sine sehlanganisa lento so just before we wrap up mhlawumbe masingabuka ukuthi akhona ama awards or izinto osuke wathi ukudlula kuzona phela very legendary I know ukuthi kunezinto esesizikhohliwe mhlawumbe kuma radio uphume lapha khona into ongasixoxela yona mhlawumbe yakayaba kanjalo ezokujabula zona izikhathi zinzima izikhathi kodwa ezokujabula zikhona nazo zikhona nazo mfethu ngithema ngikhipha futhi ex ongasolveki hayibo phela into engalindele phela lapha yana mfethu lapha nganginominate lapha ngifonelwa nginominathiwe 5 times kuma metro 3 times kuma sama nice thole ne performance yabo nangala yabona nje izinto zazenzeka ngenhlanhla ngagcina futhi ngathule ayithamanye ngangothola true prophecy ngoma feature exon prophecy ngagcina ngitholile neyami nje eqonde kumina ngenxeba lendoda 2013 lapha so ikhazi okujabula lezo ngithi mangiyibuka ngibuye mangibuye award ngithi nice le conflict ex ongasolveki ngizokuthi uyi Chiefs angibe kusayiphatha le ngoba ukuthi angibe kusayiphatha uzonza nje ngiyayibalekela kodwa phela iPirates like ekhaya vele nje bayi Pirates wena usho ex ongasolveki kahle wena umndeni nje uyiPirates nami ngeke ngisho ukuthi ngiyabatshela phela ukuthi hayi phela ngiyiPirates nami kodwa ukuthi umuntu angiphazamisa uDr Khumalo ngasuke ngathanda yena wagcina sekungathi manje ngiyiKaizer Chiefs kahle ngoba ungazolve manje wrapping up actually si right ngirazi cha ukuthi nje I've always wanted to know ukuthi umuntu ikhetha kanjani team waphela abantu lokuthiwa i-team iyahlula umuntu uhlezi bengifuna ukubona ukuthi ikhethwa kanjani sengibonile ubonile ukuthi kuyenzeka ngendlela eyini so ubhizi ngani kulezi insuku my brother mhlawumbe khona into oyiphekayo noma senike nayipheka ucabanga uyidedela noma sekudedeliwe izinto seziqondile zimi nje ngomumba nice sengilindele ntethiwa nasi isikhathi ke manje siyafika sekulesa sikhathi uthangenze ngoba umuntu sebuya yabo bathi ukukhula kakhulu ubulalele nesikhathi ukuthi siyavuma yini ukulalela into eziningi nje ezenzeka around yabo so kumina ileso sikhathi kodwa ke kodwa umsebenzi wona mningi kakhulu mhlambe lapha nje bazongibona abanye abayazi izinto zami ezicashile yabo
ukuthi sikhona ziready bayakhala abantu bathi oyikhipha ingane pho khona nami ngikulindile ukuthi inhlasi mhlawumbe iyona leyo uzosipha yona namhlanje nje uzosiperformela manje mhlawumbe la izovela lapho ikhona ingoma ongathanda ukusiperformela yona namhlanje yeah ikhona kodwa manje abantu ngithanda ukubakhumbuza nje leziya so that ngoba phela ukufika kuma platforms afana njengalawo ajwayelekile kumina khona abaningi abantu abangangazi abawulandela music wami so ngifuna uqale ngibakhumbuze ukuthi hayi yimina njalo lo yimina ngize ngizofika lapho thank you very much bro what an amazing podcast today awesome. The Creative Unplugged podcast siphethe character angazi lapha in closing please do follow us. Yes. Uthola kanjani on social media? Utholakala kanjani bafo? Awuphuthu lapha TikTok nje Character Music. Yes. Ngicela ningisupport ningfollow ngiyawabona ama followers ami ayakhula kakhulu. Ndimo ngiposta ingoma zami abantu bayafollow kakhulu. Lapha ngine page lapha ku Facebook Character. Uthi nje Character ngizovela uzosibona isombi sami na ku Instagram futhi character.rsa. Njoba nazi ke nathi as the Creative Unplugged podcast ku Facebook isikhona, ku TikTok isikhona, Instagram isikhona, sikhona na ku YouTube. So sinithanda kakhulu emakhaya. Ningakhohlwa ukuthi ke nithi subscribe. Bye. But manje before Sibana sithi happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Character. Happy birthday to you. Po. Bye. Cheza wena. Bati. Ukujiva ngaqala ngimngaka awungaba ngaka manje sengi ngatatazeli awuthi khokha umoya before ngi awuthi dakwe kancane ngithi ukunaneka before ngi awuthi ngishatha umzeli awuthi khokha umoya before ngi awuthi dakwe kancane ngithi ukunaneka ayibambe kancane kwangena udiri kwasho umuthulu kwakhala ingane cheza kade sinjene siphethe isigubhu efuthi umlilo ngiphethe uCharacter namakhereke izinto sezalunga siphethe idola manje siphethe impilo kanti wena ufunani baba bantu ayibambe kancane ngibheke kahle before ngi choose owami choose belubona owami choose owami choose owami ay ngibheka njalo bathi is Character featuring Busiswa just Sasishaya kanje. Awungithi nango. Ungene endaweni bathi abantu. Kanimzaneli bathi siyabu. Noma esikibele imali bathi siyabu. Noma nemotenja nini nango. Ungene endaweni bathi abantu. Kanimzaneli bathi does it stay in Pasopa Nancy big boss. Big boss just like a Rick Ross. Ang hambang shayi crisscross. Belang kokelela ma peace jokes. Pasopa Nancy big boss. Big boss just like a Rick Ross. Ang hambang shayi crisscross. Belang kokelela ma peace jokes. Just a way. Just the real. Tell him to let us say chill.
uyasala wena mina ngiziphilela nabo heavy K uyasala wena ngidlulele sajeni yo kombatha flow setingabe bachajiwe sekudathi yo sajeni uza wena sometimes ngiyaphusa ngidakwe shout out to Heavy K yo shona phansi mawuthanda ngicela ungixolele sajeni mina ngiziphilela nabo heavy K ngicela ungixolele sajeni bangenzani bona banginiki igqom bathi ngiflow esajeni mina ngazi lutho sajeni sometimes ngiyaphusa ngidakwe ngivuke ngazi lutho sajeni ngicela ungixolele bafo tata nasisibobolo nanti lengome yakhipha ufish emanzini lengome yakhipha indoda emfazini yathi indoda wemfazi hayi angisagcwali ngawo you out of fashion nanti lentombe yakhipha ufish emanzini lentombe yakhipha indoda emfazini yathi indoda wemfazi hayi angisagcwali ngawo you out of fashion zangizwa Jesa izolezi zingenzani ezingikhumbuza ebusheni bami sasemncane akusimali umenjani ungekho isiqephe ebathi izolezi zinto ezingikhumbuza ebusheni bami Jesa akusimali Jesa wena ungekho isiqephe mina nawe sohlala sithandana njalo nje awukodwa manje khona into engiphazamisayo njalo nje mina nawe sohlala sithandana njalo nje awukodwa manje khona into engiphazamisayo njalo nje zingenzani sasemncane akusimali hayibo ebathi njengobongolicious ngethanda lensize odinga ukuthi but I'm suspicious to my wife angazi ngenze yo umfazi yakhala endlini uyangikhumbula njengomandela ezobuya ekusenzeka ba dali siyakhumbula I hope uzobuya izolezi zinto ezingikhumbuza ebusheni bami sasemncane akusimali ungekho isiqephe ebathi izolezi zinto ezingikhumbuza ebusheni bami akusimali yo ungekho isiqephe hayi uyasala wena awukuphi njenge roller coaster ngihamba ngicosha ngiwola babhengayo ngiyamshiya lo bhorayo thatha lo phuva ngitengalani like desperado Jesa njenge traffico ngiyapatrona ngibheka abarobhayo uzala ngiyambopha lo shugayo ngolelo dakwa ngitengalani ijive umjive ngimote ntshontshiimali aningbizi imote ntshontshiimali imote ntshontshiimali sadle boy ituphe moyeni
Kereke, just like a soccer player. Oh, galtaba galtela, galtabeta. Ngathi kulengane, hey, neloto, nemoto za mama. Ay, yagcwala ingane, ngathi shibobo, ipocho imada. Nanti letoti senza mina, ititse namba. Oh, ibisi namba. Ingane ayithathwa ngengane. Uyenzani ingane ngathanda. Ngitshelile ngathi izobhema izobhimba. Uyenzani ingane ngathanda. Ngitshelile ngathi izobhema izobhimba. I guess one of my fingerprints. Yes. Katuba no be keep in mind. Again. One of my fingerprints. Yes. Uba no be bambing domzi. That's it. I guess one of my fingerprints. Uba no be kishima. Yes. I guess one of my fingerprints. Uba no be bambing dombi. X. Yes, what's that? Why go for El Bubble? Yes. Character.